O caso pronto mano. Uno mano.
Sanibona. Asibonge kumcineka ukuthi ukwazile ukunilalela bafowethu ukuthi ugadla keze la. Ngenhlanhla ke ingoma engizoyishaya ilena yesizwe sami ngoba phela ngumkhulumeli wamavukana. Kufanele ngiyishaye ayizileke kuwena Mcineka kodwa ize ekuthenini ngelinye ilanga uwacabangele ngampela amavukana njengoba wenzile namhlanje. Siyabonga Mcineka kakhulu bafowethu. Amavukana nebhathi anebhathi vela awusuka nemadoda.
opportunity. Yathenge nje indoda abantu okuze nokuthithisa kanjani. Ukududula ngomakhulu. Sibonga kakhulu